Ngiyanibingelela nonke ababukeli be-Black Life TV kuphi nakuphi la kufika khona lo mbukiso. Igama lami nginguStufuza Dlangamandla Zulu. Lolu hlelo lolu silibiza ngokuthi sikhipha izimfihlo. So today ngivakashela usisi wami omncane uzongichazela kabanzi ukuthi yini le abeyifihlile sonke lesikhathi lesi asedinga ukuthi angayidalula. Ake simuze ukuthi engabe usiphatheleni. Sawubona. Yebo, sanibona njani? Kunjani? Ngiyaphila. Ngiyaphila nami. So ube uphi ngokuhlala? Ngihlala eMlazi. La ukhulele khona? Yebo, la ngizalelwe khona akhulela khona. Oh, alright. Beyinjani impilo usakhula? Beku-right nje ngihlala nabazali bobabili. Ku-right somndeni nje futhi ujabulile. Kodwa manje inkinga nginemfihlo la ekumele ngiyidalule. Imfihlo ukuthi anginawo umatric. Ekhaya ngaqamba amanga uma nobaba bafundile. Bazi ukuthi mina ngine-matric ngabatshengisa i-statement ngathi nasi isitifiketi sa-matric and I-statement sabani? sami. Senze kanjani? Khona ngifeyilile kanjalo siyaveza ama-marks khona kungekuhle kahle kodwa ngabatshengisa ngathi nginaso isitifiketi sa-matric ngiphasile. Base bakholwa bona ngoba bafundile abazazi lesi zinto seyitifiketi. Ngase-ke manje lento le iyangihlupha. Usunesikhathi singakanani ufihlile? Since 2022. 2022? Yes. Yo, so manje uhlele ekhaya noma ukhona la ubufunda khona kwenye indawo? Ngihlele ekhaya and uma ulokhane ngizamela imisebenzi kubantu ethi ngino-matric. Besithini isizathu sakho sokuhlala ekhaya kade uno-matric? Why bebengakusizi bazi ukuthi ngokwabo bazi ukuthi uno-matric angisho? So why bebengakusizi ukuthola isikole? Kade bethi ngihambe ngiyosebenza ngoba mina kade sengithemba ekhaya. Oh, okay. Yes. Hayi ukuthi uqhubeke uyofunda. Yes. Oh, okay. So manje why yini enza ukuthi ufihle? Why uvela ungasho ukuthi kwenzekeni? Ubaba uzongibulala. Ngiyasaba ubaba u-strict kakhulu. Ngiyasaba nje kakhulu. So ngifuna kube uyena umuntu ahlehle ngifuna uyi-addressa kuyena. Kungcono kuma mhlambe kuzoba khona leso sikhala leso ukuthi ngingane yakhe kodwa nakhona ngiyasaba ngoba mina kade ngithemba labo. Mina kade sebembhekile babheka ukuthi ngizothola umsebenzi ngikwazi ukubasiza. Manje wena kuphela umntwana ekhaya? Nginosisi wami omncane una 7 years. So mncane. Yes. Yo, ukubona ukuthi sometimes kuyenzeka ukuthi kube khona lezo ihlobo lezi eseduze kakhulu nama-parents wethu. So bona bongena uvalo ukuthi ukhona oyedwa wabo ongathi ngicela ukubona ama-results wakho. Bayasho kuwukuthi nje ngivele ngithi hayi sihlala kude isitifiketi ubaba wazivalela nje ngichaza istory engekho nakhona kodwa kahle kahle nje ngiyazi mina iqiniso phakathi kimi ukuthi ngawufeyila umatric anginawo. So usushilo kubaba ukuthi umuntu onjani? Uma yena umuntu onjani? Mase umtshele lezi ndaba lezi mawubhekile uzothini? Ngisaba ukuthi uzokhala. Uzokhala uzophatheka kabi. Yena besebhekile ukuthi ngino-matric ngizosebenza njengoba nginalo matric. So sikuphi isizathu sokuthi ufuna ubatshela manje emva kwesikhathi singakufihlile? Ukuthi iyangihlupha lento ayihleli kahle ngaphakathi kumina. Ngifuna nami qala phansi umatric ngifunde ukuze ngizokwazi ukubona ukuthi ngenze njani ngempilo yami mangiqeda. Oh, kahle kahle ufuna ubuyela esikolweni? Yes. Oh, okay. Ufuna ukubuyela high school? Ngifuna uqala phansi umatric mhlambe ngi-upgrade kanje into kanjalo. Yes. Yo, so ufuna ukuconfessa kubani? Kubaba kakhulu. Lo omshoyo ukuthi no ukuthi mhlambe ukukhuluma nina kubaba mhlambe kuzoba ngcono mhlambe ngoba uyena ovela abibhubesi. Manje mangase akubuza ukuthi yini umshiye endlini uhambe uye ku-TV uyokhuluma naye izinto ezikanje umshiye endlini uzothini kuyena? What if ucasulwa naye lokho ukuthi wow sihlala sonke la ekhaya and ungishiya la uyahamba ufuna ukuyotshela izwe lonke? Angazi angifuni ukuqamba amanga ukuthi ngizothini kuyena. Angifuni ungasho ngiyasaba nje kwakwena ukuthi awunaso isibindi sokuthi ungahlala naye phansi umbheke indodakazi ubaba. Yes. Asike sivele nje simfoneleni ubaba sibone ukuthi uzoyithatha kanjani yonke le nto lena.
Sawubona baba, kunjani? Yaphila ninjani? Siyaphila. Ukhuluma noSitufuza Dlangamandla from iBlack Life TV. Ukolunye nje uhlelo esilubiza ngokuthi sikhipha iy'mfihlo. Singakhona Awu. ukukhuluma? Yebo. Alright baba. Ngisengenzile. No, ayikho into oyenzile. Ngihlele nendodakazi yakho la e-studio. Ucela ukukhulumisana nawe. Bengicela nje ukuthi umnikeze ithuba umlaleli. Yeah. Ngicela ungibambela kancane. Sawona baba. Asante. Yeah, ndodana. Yebo, manje lana ngila kwi-Black Life TV. Ngizokhuluma iqiniso baba. Mayelana no-matric wami manje bengisaba ukukutshela sonke lesi sikhathi ukuthi angizange ngize ngiwuphase, ngangikutshengisa i-statement kwangasona isitifiketi. Ngiyaxolisa kakhulu baba. Awumeke awuthi ukubuyele emuva kancane ngaleya. Uthi wena uMatric awukazi wenza. Awukazi uphase wena uMatric. Yebo, Uthini mawusho njalo? baba ngichaza ukuthi ngawufeyili u-matric. Manje usho ukuthi sonke lesikhathi wena uqamba amanga wenza thina isilimo. Wenza mina isilima nonyoko. Ngiyaxolisa baba. Ake siqale la. Yini ubiza abantu bama-TV mangabe ufuna ukukhuluma nami ushiye endlini. Biza abantu bama-TV manje wena. Yini ukhulume ku-TV ungezi kumina uma ufuna ukukhuluma nami? Bengisaba baba. Bengithi mhlambe Usaba ukuthini? Ngidla abantu mina. Cha baba, ubadla abantu, ngiyaxolisa. Ayikho nje into engicika njengale wenze namhlanje. Angazi ukuthi ungifaka ku-TV makwenze njani. Fela uMatric la ngikhokha imali ngikhokhela mahhala. Into eniyenzayo laphana nazi ukuthi niyoxhuma lapha esikoleni. Awufundi bese uyafeyila uqeda ukuqamba amanga la ekhaya. Ngiyaxolisa baba. Akuyona indlela engikhulise ngayo le. Akuyona indlela engikhulisa ngayo nonke la egcekeni. Kodwa manje wena lento oyenzayo ungithatha ungifaka ku-TV ke manje. Bona bayangibona labantu bakho njengoba ngikhuluma la. Baba bakubona. Ngiyaxolisa baba. Cela ungangishayi mangifika endlini. Uyabona nje into engizoyenza kuwena ngiyakutshela wena awusuki kulowo ma-TV yakho uzila ekhaya ngifuna sokukhuluma umlomo nomlomo lento. Ngeke ngicasula kabi into oyenzayo. Yebo, ngiyaxolisa baba. Hayi, iy'ngane zethu madoda. Ngiyaxolisa baba. Angazi ukuthi ngithini kuwena. Ngiyakutshela angazi ngiyakuzwa lokho ukuxolisa kwakho kodwa nje angazi ukuthi ngithini mina kuwena. Umtshelile nonyoko uyazi ngale nto kodwa. Cha, akazi naye. Hayi, angazi ake uqede nalabantu bakhe-TV ubuze la ekhaya lento kumele siyikhulume umlomo nomlomo. Ayikho into engizoyikhuluma nabantu bama-TV mina angazi lutho. Yebo baba. Ngiyabuya manje. Hayi, uze ekhaya. Yebo. Cela ungibambele. Siyabonga kakhulu baba ngesikhathi sakho. Hayi, kulungile ntokazi. Yebo. Siyagoduka manje and uye ekhaya. Kunjani uvalo? Yo, angazi. Ngazi uzobhoboka isifuba, nginovalo, ngiyasaba. Yo. Kodwa-ke ngoba useyalazi iqiniso manje and I'm sure uzomtshela noma unjani enhlizweni usugonyolukile. Ngizizwa nginokukhululeka. Angifuni ukuqamba amanga ngoba lento bengihlupha bekuthi angisho ngibuye ngisabe nje. Akukuhle ukuphila nemfihlo. Yes. So ufundeni-ke kukona konke lokho? Ukuthi mangenza izinto angibozenza ngokuyimisela nangokusikhandla, nginake nasesikoleni. Ngenze lento umzali asuke ngithumelele ukuthi ngiyoyenza. So uma uphindele emuva esikolweni manje usuyokwenzani? Ngiyokwenzela nje ukuthi uzibona ufanelekile ukuba no-matric noma ufuna uku-excel, ufuna ukuyenzani? Ngifuna uku-excela kakhulu, ngifuna bajabule kuvaleke nalesi sikhala lesi sayonke lento le engiyenzile. Ngikufisela inhlanhla-ke kodwa. Yebo, ngiyabonga. Mbukela lapha ekhaya siyacela ukuthi ungakhohlwa ukuthi usubscribe, ulike, ushare nanokuthi ungaphili ney'mfihlo, kungabi khona into efihlile. Iy'mfihlo ziyabulala. Into mayikudla uwedwa ulokhu uyiquthile esifubeni ulokhu uyigqinqa izokubulala ngelinye ilanga. So wamukelekile ukuthi ungasijoyina kuhlelo lethu uzosidalulela lokhu okukuhluphayo ngaphakathi kuwena uphume estressini ube happy. Ngiyanithanda kakhulu. Bye.